aweshe babhengosho ngaphathwe ngapha ngaphuza kwezinye umntwana empilo ekhuliswe ngestamp ngasobuka ke mina ememoti kwabiyela ngoba ngilapha nje ngisekhaya ngaphansi komasipala umthonjaneni umasipala wami bafowethu ngithi nje ngithathele ithuba ngibonge kubahlonishwa abaholi basemthonjaneni noma ngeke ngikwazi ukubabiza ngawani kodwa ngizocela nje ukumbiza ngibize uNdabezitha okumeya kube umahlobo deputy mayor bese ngibiza ke uNyambose okuyena ke mdigelwa yonke lento lena umene uMM okhona emthonjaneni ngithi nje ngiyabonga ukuthi siya ama artists asendaweni yonke indawo lapha okunesinkwa khona abasinike ezinye izingane abasikhohlwa njengabafana basekhaya so ke ngiyathemba futhi uthena sizoqinisekisa nathi ukuthi lapha abahleli khona bohlala behleli ngoba bakwazi ukucabangela abantu thina nje njengoSgwebo nje sekulala kudliwe emakhaya akusasokolwa ngalondlela uyabona ngoba khona bona siyafisa ukuthi bethola amandla angaphezulu kwalawo ukuze into abiqhubeke phambili so nje siyabonga kakhulu kumasipala wasemthonjaneni siyazehlisa futhi kini nohlale ningaphezulu kwethu singezansi thina siyithobile kunina siyabonga kakhulu ngiyathatha nje ukulalela ngayijwayeza ukuhlonishwa bafowethu ngiyacela nawo amakhosi omasikanda sefikile kodwa ngizonqamulela alright ke bafowethu ngicela ukuqala ngibonge abaholi bakamasipala wasemthonjaneni ngokuthi yonke indawo abahamba kuyona seyama-artist endawo basikhumbula ningadinwa yithina bafowethu siyazi ukuthi singaba ngakini nisijwayele kodwa ukusijabulela nje manje sibone kuyasikhuthaza nathi noma sefikile amakhosi kodwa nathi siyiwo ngakithi okunye ngifuna ukusho bafowethu ngicela sishayeleni ihlombe ngicela ulaleleke manje ngisacela sishayeleni ihlombe elikhulu lengane ngicela simshayele ihlombe nje elikhulu umnguni osulile ngicela shayela umnguni ehlambeke ngoba usunile nisukume liyovota yathi sukume siyovota sengiyahamba uzafika umthandela ngishaye ungishaye ngomokugcina